uHani wayomkhuzi wophiko lwezimpi le-ANC umkhonto wesizwe, aphinde abe ngunobhala jikelele we-SACP. Wabulawa ngesikhathi lapho iNingizimu Afrika yayilungiselela ukhetho lwentando yabantu lwango-1994. Umbulali wakhe uJanusz Walus wabhadla ejele cishe iminyaka engama-30 nezicelo zakhe zokuthola ushwele zilokhu zichithwa. NgoLwezi wangonyaka odlule inhloko yamajaji uRaymond Zondo yakhipha umyalelo ukuthi isigwebo sakhe asiqedele ngaphandle. Lokhu kwamcasula kakhulu umfelokazi wakhe uDimpho Hani uthi akaze athole ngisho incwadi esixoliso evela kuWalus. Dear South Africans, dear comrades, I have never ever received a letter from Walus, neither from the Chief Justice. Uthi inkantolo yomthethosisekelo ayibanga nobulungiswa ngokudedela ngoshwele uWalus. The arm of the state freed my husband's killer. The man who pulled the trigger, even though he openly refused to disavow his hateful ideology, which initially motivated him to plot to kill my husband and others. Now, are we safe? Emva kokudedelwa kaWalus, iSACP yaqala umkhankaso wokunxenxa uhulumeni ukuba enze uphenye ngokubulawa kaHani. Imchaze njengesishoshovi esanikela ngakho konke emzabalazweni wenkululeko yezwe. We want this inquest. We want the truth of who murdered and assassinated our General Secretary. Kulindele ukuthi udaba lokubulawa kaHani liqhubeke lube sematheni njengoba uhulumeni engakaphumeli obala ngophenyo. Eyindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 ngubongani Gema ngibika ngiseGoli.